manje njengoba ngiqhamuka la into eyenzekile la izansi Sikwenzekile. hey ukuba ngizange nje ngize ngiqhamuke lesa sangoma sithi siyaqeda ngabangani bami ngabe kwenzakaleni vele lesa sangoma sikhohlakile Uthini wena ngobaba? ngisho lutho ma angisho lutho buka ma bengingasho lutho nje impela Unamanga wena ngane ngikuzwile. Uthi ngiyena emkhohlakele. ma ngiyacela ma lokho okuzwile ngicela uphinde futhi ungakusho ungakutshela umuntu bengingasho mina bengisho nje umunye ubaba ongale ngasekhaya Ngade ukhuluma ngomnyana ngizomtshela futhi. Amanga Hayi ngizomtshela. Hayi ngizomtshela. bengidlala Ngizomtshela. Ndoda. Manje ucabanga ngempela lo mama lo? mfethu uthe uyosho sikhuluma nje uyosho thothi useyamtshela kwena manje seqalile nje uhlanganisa imithi yakhe hle bafethu mina nami enzani lo muntu Man. Ngiphutha ke lapho. Aliyahleleka la dodo lapha phezulu. Sifike sangoma lesilele sifuna isipande ngizona. Sifike nothimo sishaya kanjena siyavusa ngoma. Ithi yafana. Sayicela. yazi mina ngineplan Sure, izanalo man. ukhona umuntu ongasiza ukuthi sinqobe lesa sangoma Khuluma nathi. Bani? hayi asambeni nina nizobona Hayi, sifuna uqala usitshele uthini man. Abafethu. Khuluma phinazi. ulo wathe wake waye kuyena nje wena Wa? Yini? Yazi mina ngisena Hawu makhosi. Yazi makhosi mengathi ukucabanga kahle makhosi. Izolo makhosi angikubona ngosuku lonke. Yini bekwenze nje? Makhosi. Makhosi. Ngabe khona yini engihambe nako kwakho yini njengoba ungibuza lo mbuzo lo ngibuzayo. Makhosi lutho makhosi hayi. Bekumane ngisho nje makhosi. Hayi lutho nkabi yami hayi lutho. Makhosi wakhulumisa kwendoda ke manje. Oh hayi futhi makhosi wena wawusukhulumise kumfazi makhosi. Uqonda ukuthini mususho njalo? Mina umfazi manje. Yimina umfazi. Hayi bengiqondisa mina Yabo makhosi. umuntu uyahluleka ukukhuluma la. Vele uhambe ke manje. Okay. Hamba ke manje. Okay makhosi. Aha yini yona le? Oke madoda. Umshana sengijikele ngempela ukwazi ubamba mina inkunzi madoda. Umbheke lo mshana ukwenza isilima namanje. Phile amalungu. Mshana. Yabona indlela engixoxe ngayizolo mshana. Sengiyakusaba ukuthi usilwane nje kumina mshana manje yini kwenze njani mshana? Ufuna yakho malume? Hayi malume vele. Wasekhaya. Hawu. Mshana mazi wena uyigazi lami ngempela. Isaphila ngempela mshana ifoni yami. Hawu. Saphila malume. Usanga Facebook nalapho malume. Avela ngiyawuthanda uFacebook. Hayi mshana futhi ubambile mshana. Na ungasali ngendlela. Na ungavela ungasali ngendlela. Malume usasungidayisela lo phamba lokubuye nemali yami. Awumunyutha kahle lo mshana phambi. Dayisela wena malume uvale la. Shasha ifamba. Ayilungile mshana. imali Besilima nje wena mfethu. Mnikele lo malume bethi le mpahla kwaphela mawuyazi manje ukuthi sikulishayina impahla le. Ngeke ngamniki futhi umalume lo yana futhi igazi lami owasekhaya ngeke ngamniki ifoni. La phandle kwalokho avele usidayisela lapha umalume futhi usidayisela lapha umalume uzomnika khule imali yokuthatha le shandisi soyithola kuleka wena. Vele ziningi ngabe intane ebhayizayo la ngasekhaya sangayithola manje manje. Kuleka. Umele uKZN. And KZN man umele waboshwa. No man, man. Waboshwa uZuma naTafa man. And you serious? Yo come. Waboshwa uZuma naTafa. Manje usho izonisibalekani izolo vele la nyanga ngoba isitholile vele egcineni. Yo. Tawu usizile ukubaleka unobonanga yini? Lanyanga ibizosibulala uma isibonanga isiba isifica ngaleso sikhathi. Ushaya aziqophi yakhe aziqinisile ethi munda. Yo man, uyazi mase ubheka man ngiyakhumbula. Uningixoxela ngokuthi nino uMampintsha man. Ngiyakhumbula ukuthi nayena ngitshela ukuthi ngake lapha nadelela izangoma nazibuza ukuthi zenze.